Siyaqonda ukuthi umuntu akahlukile kunesihlahla. Isihlahla sikhula kabili, sikhula ngokwezimpande zaso, i-taproot nama-fibrous roots okuya phansi. Siphinde sibonakale sikwisiqu esiyaphezulu. Kodwa kulesi siqu esingaphakathi komhlabathi akekho kwazi ukubona ukuzabalaza kwaso. Sicinga ukuba singakuthola kanjani ekungama minerals okusondla sibonakale sisihle. Kunamadwala, kuneyinselele eziningi ezingaphansi ezigcina kwenye inkathi bona ngoba sekubola igatsha kanti inselele isuke ngaphansi yokuba mhlambe simunce upoison ngesikhathi sithi siyazondla. Injalo ke nempilo yomuntu. Kukhona izinto ezingaphakathi emphefumulweni. Kungabe ekhaya njengoba usebenza eminyangweni wezempilo nje unengane oyikhonzile kodwa esiphambana nokwenza into ekuthokozisayo. Usuka nalo mthwalo uza nawo emsebenzini mhlambe entweni ebingeke ikuhlukumeze kube bungenawo lo yamthwalo usuyigcina usuzoyithululela lapha emsebenzini. Ungaba umshayeli wezimoto zangaphakathi eminyangweni wezempilo, kungaba uyi-clerk noma ngabe wenza umsebenzi muni. Kodwa impilo yasekhaya ivamisile ukuthi ibe nomthelela indlela ongayiphatha ngayo ungaphakathi kuma colleagues akho, ugcine umuntu obonakala ngathi usumuntu odlovayo, umuntu ongenabo ubuntu, umuntu ofuna ukuyi-isolate kanti kungenxa yesimo ovela kusona ongazange wasikhuluma nakubani. Manje sinemsebenzi ke omkhulu ukuba wena kungakulahlekeli ukuthi ula emsebenzini hayi ngoba uqashiwe nje kodwa nawe ulandela ubizo lwakho owaliphiwa uNkulunkulu wakuhlonza kubo bonke abantu ukuthi umnyango wezempilo wona mnyango odeserve ukuthi wena uyoba yiso nesandla namehlo kaNkulunkulu kusiza abantu bakhe ngoba lithe lenkosi isandla saNkulunkulu asifinyeziwe ukuba singaphilisi. Ngakho wena uyisandla sikaNkulunkulu kunoma ngawo bani ongahlangana naye emsebenzini lona uNkulunkulu akubizele kuwe eminyangweni wezempilo. Izinselelo ke ezabantu bonke ayifiki futhi kumuntu osefile kodwa ayifika kumuntu ophilayo. Ngakho ke zonke lezi zinto mazikufica iba nayo iplatform yokuthi kambe ngenze njani. Yikho ke kukhona ke i-department yaka wellness, yikho ke bekhona o-chaplain within the department ukuthi umuzazi nesilonde semphefumulweni thola ithuba phakathi neviki usubikile kumphathi we-department yakho ukuthi ngisafisa ukuyobona abazokungenzela i-counseling within the department. Sikhonela lokho ukuba sikusize ukuthi umsebenzi wakho ungagcini kuhlaze kuthiwa amanesi avela uhlaza eminyangweni wezempilo abanakani kanti nawe uhlushwa ipressure yasekhaya ukuthi umshado wakho uyawubona uyabhidlika noma ngabe kunandlela nobhekene nayo noma isimo somnotho ongakwazi ukuthi uqoqeke kahle. Konke lokho uyamdinga umuntu ozokulekelela for i-counseling. Sikhona ke eminyangweni wezempilo ukuthi ke siyakudinga nanje ngoba umphakathi ukudinga kodwa ukusebenza kwakho kuyaphambili kuncike ekuthenini ke yiba umuntu ovulelekile ukwazi ukuthi ube nespace la ukhuluma khona okuyinselelo yakho kuyimfihlo yakho futhi phakathi kwaloko kade wenza naye i-counseling kugcina phakathi kwena kudluleli komunye umuntu. Ngakho siyakukhuthaza ukuthi kuze kubalance impilo yasekhaya nempilo yalo yobizo lwakho hlanganyela nathi eminyangweni wezempilo bambisane nathi ukuze konke kube kahle. Ungabonakala umuntu orude kanti awukho rude emsebenzini esibizelwe kuwona ukuba singamshiya uNkulunkulu ngaphandle ngoba siyakholwa ukuthi umuntu uziqu zintathu koni element yokomoya. Iyo ke lena kumele nawe umoya wakho ulimele udinga omunye umuntu kuba azokwelekelela kulokho kwelaphwana. uNkulunkulu akagcineka kubusise, siyabonga.